lento ayenzayo sisibuyisele emuva. Hallelujah. Akukho wrong to care about your brethren. But ezinye izinto fanele ukuyibuza ukuthi inkosi ziyizwe yini. And before you go and approach a person, ngicela ubuze uNkulunkulu ukuthi am I fit enough? Ukuthi ngiye kulowa muntu ngiyothola inkinga yakhe. O mina ngiyolimala kakhulu enkingeni yakhe. Amen bazalwane. Ngoba ezinye inkinga mamzondo, ezinye inkinga mama Mthembu ezikulimazela kuzona ezakho. Hallelujah. Enye into ekwenze wena wangabuza ubumnandi bokukhonza uNkulunkulu akukhona kwakho. Okwami. Okudinga mina noNkulunkulu. Ongadingi wena ukuthi ungenelele khona. Hallelujah. But because kungehlele wakubona wena wasufuna ukuthatha wakwenza okwakho. Hallelujah. Namhlanje kuseni ngikhuluma ngalabantu besifazana ababili. It's because the only people who cause chaos in the kingdom of God are abantu besifazana. I don't know what was the reply eyayilindelwe uMartha when she went and complained to God or to Jesus about Mary. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi into wayeyilindele into eyayizofavor yena. But uNkulunkulu akazange azahambisane nento ezokitaza imizwa yakhe. Kodwa umtshela iqiniso. Hallelujah. How I wish ukuthi nawe mangifika kuwena ngizokhuluma ngoMamshelembe, you will respond like God. Uthi mama Madola kusikhona kwakho. Hallelujah. Hallelujah. Mangizokhuluma something about someone, but wena ukwazi ukuthi ungifake emgceni. Ungathi awukade nami ngabona. Hallelujah. Uyazi bengithule nje ngoba phela ngiyafika. Angifuni ukuthi ngithi ngifika nje sengifika ningani. Hallelujah. But ngitshela umuntu yazi basalane awulimazanga izindaba zakho. If you could be honest to yourself. When are the feeling that you're feeling, because the feeling that you're feeling is a choice that you felt to feel that way. Amen bazalwane. Hallelujah. What umfundisi, you are the product of your own decisions. Hallelujah. So when the decision yakho noma decision yami eyangenza ngadlula lesi simo engene kusona. Ngalimala ngalendlela engalimala ngayo. Hallelujah. But if I haven't decided, ngabe lo bufakazi ngifika nabo manje abukho. Amen bazalwane. Hallelujah. So umabi uyocomplaina ngoba yena she feels like useweshipa kakhulu every Sunday uyena ophethe umbhobho osisa uNkulunkulu ngedumiso. How bekhona abanye kwi-worship team wayihleze kuyimina. Hallelujah. Nathi siyacomplaina bebangaka wayihleze ukukhola umuntu oyedwa. Amen bazalwane. You have lost your focus. You are being distracted by things that don't need you. Hallelujah. Hallelujah. So bazalwane ngizosho njalo nje ngithi ezinye izinto esiphithiphithi nje esiphithizelisayo it's here just to distract you. Kunabantu abayithanda attention. Attention seekers are here in the kingdom of God. Hallelujah. Abakuthandayo unabo. Hallelujah. Mina ngiyakuthanda ukuthanda. My husband can tell you. Mina ngiyakuthanda ukuthanda. Hallelujah. Futhi mina ngasangithanda ngibe nayo feeling ukuthi ayena akasangithanda madodana. Hallelujah. I've overcome all those things. Amen bazalwane. Hence why on the 10th of February besithi 19 years ishadile. Amen bazalwane. Because I understood ukuthi ngishade nomfundisi esontweni, ngishade noMadola ekhaya. Amen bazalwane. That's what sustains us. Ukuthi sihambe lejourney.